Asibonge kakhulu Bongani, sizophinde sibuyele futhi kuwena. Ngiyacabanga ukuthi ke kuningi okwenzekayo nabantu ke baningi futhi ke ongakhuluma nabo lapho. Amabutho amqoka kakhulu ke kundunankulu wesizwe samaZulu ngoba umkhuzi wawo. Kunamabutho ke aphuma engxenyeni eziningi. IGauteng inesibalo esiningi samabutho ke kaZulu. Unqobile Madlala unkanise lapha ke hostel lase George Koch lapho ke ekhuluma khona nezinsizwa ezilungiselela ke ukuthi ke zisuke eGoli zibheke lapha ke Olundi kwaZulu Natal. Unqobile sitshene ungabe izithini insizwa ngohambo lude kakhulu namhlanje. Lude kakhulu Vusizwe, impela bayaviva lapha amabutho nezinduna bayimisela ukuthi balibhekisele kwelikamthaniya. Kodwa ke kuningi njengamanje abasaqhubeka abasaxoxa. Ngiyazi nje babiyende ukuthi ubusanxoxela nje ukuthi baningi abantu abafuna ukuhamba kanye nani. Nizokhetha kanjani ukuthi nizohamba nobani? Ngiyathokoza kakhulu ngibingelele. Cha, iqinisweni lonke abantu bayimisela ukuhamba nje obubona nje nalapha izinduna nje wasinazo ziyimisele kuyahanjwa namabutho kuzo zonke izindawo nomdidiyeli sesikhulumile naye. Kodwa iqiniso ukuthi abantu abayizinkulungwane ebesilinganise ngabo ukuthi bafisa ukuhamba itransport ayenele kahle. Kodwa makhona amabhasi azophuma, zikhona imoto ezincane ezihambayo, akhona futhi namatekisi aphumayo. Siyaya ukuyotshala inkosi yethu noma kanjani siyazi ukuthi undunankulu wesizwe samaZulu usebenzele lelizwe engasebenzeli thina amaZulu kuphela ngisho ubukhosi bonke nje eAfrika yonke jikelele. Njengoba senihamba ke babiyende, lokho kuchaza ukuthini lolu hambo olude kangaka kunina? Kithina kusho lokho ukuthi nathi asifike siyitshale inkosi yethu njengoba kade isebenzela kukuningi esenzele khona isaphila. Nathi njengamanje njengoba sekuukuthi iguqile siyazi ukuthi inkosi kuukuthi sithi siyoyitshala nje ngoba sisho lokho ukuthi lishonile ilanga nakithi uqobo. Kusikhombisa ukuthi ngayo yonke indlela kade senzela khona siyamthanda nalapha ekhona futhi izimiso zakhe sisazosebenzela phewazo ngisho ukuhlonipha nokubambisana nokuhlonipha nje bonke abantu ezweni nokubambisana ukuya phambili lokho kakhulu. Sibonge kakhulu babiyende, ungomunye ke osekomidini lezinduna njengoba ngishilo ke Vusizwe bayaviva balungiselela ukuthi beze ngalapho kuzotshala inkosi. Vusizwe. Asibonge kakhulu Nqobile, sophinde futhi nawe sibuyele kuwena ngokuhamba kwesikhathi ngoba ke ziningi ngempela izindaba ezithinta ke umntwana kaPhindangene namhlanje.